Album kaGatsheni engicabanga ukuthi iyona yokugcina ukuphuma kuma-album wamaskandi ngoDisemba last year. Album ephume ngasekugcineni eyinengoma eziwu-18 nengoma eziwu-18 iyo-ke list yazo lezi ngoma kaGatsheni. After a month yaphuma ingoma ekuseyiyona-ke esayilidayo iyo ethi Umlando, iyona esayilidayo. Iyona esayilidayo-ke ingoma kaGatsheni ethi Umlando. Kulanda ethi Gatsheni the Goat, kuze-ke ethi Iqhawe Lakho. Nezinye-ke Icilongo, Umjolo, ziningi nje. Album kaGatsheni-ke njengoba ngihlala yenza uGatsheni unokuqala ngathi mhlawumbe akunakekile ebese eyakhuphuka. Angiyazi into yakhe yenza kanjani. Nomalume naye ethi yimi umalume wakho naye yenza the same thing. Na-last year hit after hit yenza the same thing. Nakulokhu ethi Ungqeqe ingakuphinda ngoba uGatsheni unalo lelo thalente lakhe yedwa elaziwa uyena yedwa ukuthi uhluke ngani kwabanye abaculi. So iyona-ke album kaGatsheni njengamanje isahamba kanje ey'tolo za-online, especially ku-YouTube. Ko-Spotify angazi ukuthi kuhamba kanjani khona kwamanje ngoba bengisabheka la ku-YouTube. uGatsheni sekunesikhathi eside-ke ku-YouTube ubambile and baney'ngoma ey'ningi ey'namamiliyoni kuwo lo YouTube lo. Bane-music video eminingi, omunye nje music video ade bewenza benoJaiva kwenye ingoma kule album yakhe ethi Hit After Hit eyingoma elapho. So uGatsheni uneminyaka more than 10 years esendimeni. So izinto ey'ningi uyazazi, uyayi-understand-a. Akalona ivukani futhi asoba ivukani. Kumaskandi nje kusuke bekungcikisa uma bethi uyivukani. So iyona-ke album kaGatsheni le abantu abaqhubeke be-stream. Siyabonga.